everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap stories and today talking about Umkhokha guys. Stories hamba phambili la eMzansi. Story esihamba phambili lapha na ke kumabona kude wethu. Bathi ke ukuhlehla kwenqama akukhona ukubaleka kodwa ke kungukuthatha amandla. On the previous episode guys simbonile ke uMaMzobe epakisha imithwalo yakhe ehamba eshiya uDifa uzodwa kanye nezingane. uMaMzobe guys ubiza meeting wahlala nabo phansi abatshela ukuthi ayicha eminyakeni edlula impela beyitshela ukuthi umphethe kahle umnyeni kodwa uyabona ukuthi ke akenza ngokwanele. Wesethi ke zodwa dadewethu angikuzondi kodwa ke nazi ikhiye zomuzi ngikushiya nakho konke. So guys abantu abaningi bayibuza ukuthi hayibo uMaMzobe njengoMaMzobe angashiya umuzi wakhe nakho konke akusebenzele kanzima ahambe akufulathela hayi cha ngeke likhona icebo leplani aphezu kwalo. Asazi ke guys but amatheaters reveals ukuthi ke uzohamba uMaMzobe aye kumlungisi indodana yakhe ewumkhulu kodwa ke she won't receive a warm welcome as she expected. And on the other side uzodwa guys ke njengoba ekhulelwe ke bathi ke uzocishe ke aphuphunyelwe isisu esingazi ukuthi ke inkinga zakhe noma ke imithi kaGabsile njengoba ke uGabsile kade ethe ufuna ukuthi ke abulale ingane kaZodwa. Bese guys ngalokho kuzokwenzeka kuZodwa uzoblame uMaMzobe athi uyena oyimbangela yezinkinga zakhe. We also learn guys ukuthi ke ukuhamba kaMaMzobe ke ngazi ukuthi ngeke bathinte kahlehle oDifa benozodwa bazoqhubeka nje nempilo yabo. Amatheza zathi ke Difa goes back to his roots and look forward to a better future with Zodwa. MaMzobe gets a taste of her own medicine. So nje guys kusazomshubela uzobizubi wenu ninake nemthandayo nisazokhala naye kulama episode alandelayo. Let's check ukuthi bathini ke abantu lapha yana ke ku social media guys but abaningi bathi hayi lutho uyozama ama plan amaphewa amaqhinga uMaMzobe. uVeronica uthe MaMzobe the one that I know I know her. This is part of her plan with MaMzobe Junior Gabi. Wathi ke omunye I think Zobi is up to something. Udine what she's going to recharge her batteries and come back with a bang. She has big plans at hand and this is the first move. She is not someone to give up easily. Ukuhlehla kwenqama akusho ukubaleka ukuyolanda amandla uzobelicious. Ukuhlehla kwenqama omunye nawo usho into efanayo futhi naye guys. Ukuhlehla kwenqama asikho ukubaleka kodwa uyothatha amandla uzobuya uMaMzobe thula ubheke. Yes nguZobi lo. uMaMzobe usayodla amathambo engqondo uzobuya ese strong kakhulu. Uninzi wathi part of a master plan. I don't like what they do to Zobilicious but I can't wait for the return of Zobisto. Can't believe I cried. The episode was so emotional. Joe MaMzobe, I cried MaMzobe but I know she'll come back. It's a plan. And yeah guys abantu abaningi bathi ke iplan ke le uMaMzobe she's definitely up to something ngeke nje amiye kanjalo uzodwa and bathi they can't wait. Yeah guys impela ke kunjalo angazi ukuthi wena ke ucabanga ukuthi ke uMaMzobe yini emhambisayo njengamanje is she busy with amaqhinga akhe noma ngampela intombi kaMaMzobe isigive uphile kulowa mshado wayo. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.